Umdlali wasesiswini we-Orlando Pirates uTalente Mbatha ukholelwa ukuthi ukuqina kweqembu lasekhambeni kungase kubonakale kumqoka emdlalweni wabo womlenze wesibili owandulelwe wamanqamu we-CAF Champions League ne-Pyramids FC. Amabhakabhaka wakaze ahlule emqhudelwaneni walesizini anqobe kathathu, adlala ngokulingana kanye emidlalweni emine yasekhambeni. Phakathi kwaleyo miphumela kubalwa ukunqoba okugqamile behlula ompetha abavikela isicoci Al Ahly ngesikhathi sesigaba samaqoqo. Uma bebuyele eCairo lapho bezotholana khona kumdlalo owumnqamlajuqu e-30 June Stadium, uMbatha usanethemba lokuthi iqembu lingakwazi ukuphinda liphumelele njengasezikhathini ezedlule futhi lizithole lindawo kwamanqamu. Ukudlala ngokulingana emlenzeni wokuqala e-Orlando Stadium kusho ukuthi inzuzo isibheke eqenjini lase-Egypt, kodwa uMbatha usaqhubeka nokuthemba ikhono leqembu lokudlala kahle kwamanye amazwe. Ubheka imidlalo yabo yokungahlulwa njengokuqina kwengqondo futhi ugcizelela ukubaluleka kokugcina umqondo ofanayo nokugxila okubafikise kude kangaka emqhudelwaneni. Ngokusho kukaMbatha, ukungaguquguquki kweqembu kude nasekhaya kunikeza isisekelo esiqinile lapho kubhekwa khona lo mqhudelwano. Njengoba bebheke emlenzeni wesibili, ulindele indlela evulelekile kakhudlwana kuPyramids FC. Ukholelwa ukuthi izivakashi zabe zigculisekile ngokudlala ngokulingana emlenzeni wokuqala futhi babesebenzisa iqhinga lokuzivikela behlose ukukhungathekisa iPirates nokusebenzisa ama-counter attacks. uMbatha ulindele ukushintsha kwamaqhinga eqenjini lase-Egypt okumanje lizoba linengcindezi yokuphokophela phambili lifuna ukunqoba ekhaya.